Ukubukela-ke ngikubingelele kanti ezemidlalo engikuphathele zona kuleli hora zimi kanje. Injabulo ibithe bhe kwi-Orlando Pirates ngesikhathi inqoba umdlalo wayo wokuqala ngqa we-CAF obonamhlanje ekuhambeni. Inqoba i-CRB ngamagoli 2-1 e-Stage 5 Juliet ngehora lesishiyagalombili ntambama. Umbukelo esombeni sokuqala i-Orlando Pirates iqale ngegiye eliphezulu. Ibilokhu ifikile njalo emapaleni e-CRB kuthe ngomzuzu wesihlanu nje ekuseni uNkosi uthole i-assist evela kuRelebogile Mofokeng walivalela enethini elihle igoli. Kuthe kusabatshazwa lokho kuthe ngomzuzu ka-27 wabuya uNkothe ngaphandle kwebhokisi washaya igoli likaMadumi izandla, lokho kuqede esombe sokuqala. I-Orlando Pirates ihamba phambili ngamagoli 2-0. Umbolo ukuthe esombeni sesibili i-CRB ibuye ngamandla ibolokhu ifike njalo emapaleni e-Orlando Pirates. Kuthe ngomzuzu ka-66 i-CRB ithona i-corner kick, uMayo walivalela enethini elihle igoli obengakapheli nemizuzu engakanani engenile. Umbukeli kodwa lokho kuqede lo mdlalo i-Orlando Pirates inamagoli 2 kanti i-CRB ibinegoli elilodwa. Umbukeli bekuzona-ke lezi ebengikuphathele zona kuleli hora. Ngizocela bekuvo lakho ku-comment section. Mina bese ngikubamba kwenye ividiyo elandelayo sengiphuma kanje. Usale kahle.